Okay, sanibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Niyazukhumbula kulelo hlelo lethu oludlulile bengishilo ngathi lolu ke uhlelo I've been having this concept for years since from the year 2017 2018 somewhere there. Ngangifisa ukwenza izingxoxo ezikanje. But ngenxa yezathu ezithile nangenxa yokwakusase ngakhona kudala ngadecide ukuthi hayi ake ngizibambe because indlela okwakusase ngakhona. So ke enye kama episode wethu ingxoxo kanje na sinizozibona almost every week la khona suke sihlala nje sihlanganisa imiqondo sibukisana imibhalo ngokwezihloko ezihlukahlukene. So ke I invite you all bafowethu sazokhuluma ke ngezihloko ezinye zezihloko ke ezinye ezimandla kakhulu esazoyibuka izihloko ezifana njengombhabhathiso izihloko ezifana no salvation ukubuya kaJesu okweshumi njalo njalo kuningi mhlawumbe now you have your own topic ongafisa ukuthi ke siyibuke la feel free ukusibhalela and then so bethina sisorganizer sinilethela ama guests sikwazi ukuthi sizohlanganisa imiqondo kusona leso sihloko lesonke. So namhlanje ke ngizofisa ukuthi ke sikhulume about isihloko somusa. Kodwa ke into yethu ke iyorana uNkulunkulu ngendlela azoyirana ngakhona siyamkholwa kakhulu. Kodwa nje benginayo into ukuthi ngiyafisa ke sikhulume masikuke sikhuluma ngento nje sithi the grace of God, umusa kaNkulunkulu. Sikhuluma ngani? Uqalaphi umusa? Ugcinaphi? Makuthi uyagcina. Makuthi uyaqala uqalaphi njalo njalo. Sibukisane izinto ezifana na kanjalo. But before siqale ke since this is a Christian platform ngiqale ke indaba yethu sikwazi ukuthi sivule ngomkhuleko ebese ke singena straight engxoxweni yethu. Baba siyakubonga siyakudumisa nakulolu suku lanamhlanje nakulezi ingxoxo Nkosi osithembe ngazo kule ndawo. Sithandazela Nkosi ukuba uziveze uNkulunkulu wethu oyingcwele ngegama lika Jesu nezingqondo zethu uNkulunkulu wethu oyingcwele uzigcwalise ngezwi lakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakwethemba ke Nkosi njalo nangololu suku namhlanje nangazo lezi ingxoxo ngegama lika Jesu sithintela abantu bakho uNkulunkulu wethu oyingcwele uchallenge loyana naloyana uNkulunkulu oyingcwele to search the scriptures even more in the name of Jesus Christ. Amen. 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 Bafundisi bami ngiyanibingelela ngiyanamukela kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Into engiyithanda ngalezi ingxoxo eziso they are so encouraging umzalwane to go and search the scriptures. Yeah. Because abona mongenayo into ezokuchallenge ukuthi uhambe uyofunda imibhalo. Ugcina uba umuntu othatha noma yini evelayo. So ke bafowethu lolu hlelo luzobe lusichallenge sonke to go so search for scriptures. Akasifundeni imibhalo. Mhlawumbe ngithathele lithuba ngiqale Babukhoza namhlanje ngimamukele usevelile ke kaningi laba bafowethu sesiyamazi sekubingelela. Sibonga mfowethu nami ngiyabingelela kuwe nakumfowethu. Ngibonge ithuba elihle engilitholayo ukuthi sizoxoxa nje sibukisane ngalokho esobukisana ngakho. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu Babukhoza. Angithathele ithuba futhi ngamukele ngibingelele umfundisi uJele enginaye ngapha kwa right wami egameni lika Jesu. Man of God. Amen mphathi. Niyaphila? Siyabingelela. Elihle igama lomfowethu uKristu Jesu. Sisabona episode naye besikhuluma ngokweshumi wakhahlela okweshumi lo muntu. Wakhethelwa ukubuka ngabeka ngale. Abona masuku uzombiza lo muntu. Kumele usheshe ubeke idisclaimer nje kumsaqala ukuthi yabona ke yonke imibono ezovela ingeyakhe. Okay. Usheshe ubeke idisclaimer. Yeah, so siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you so much for coming. Sabonga kakhulu mfundisi wami. Hey, namhlanje ngiyafisa ukuthi sikhulume ngomusa. Okay. Sikhulume ngegrace kaNkulunkulu. Yebo. Mhlawumbe ke ngiqale ngawe Babukhoza. Mhlawumbe nje kwindlala nje ingxoxo yethu nje izoba spontaneous la esilidela khona. Mhlawumbe masuke sikhuluma futhi veze ipoint indlela thizeni mhlawumbe ungazungilide mawufuna ungazidlule lento mawusukisa sengqondweni yakho kanjalo mfundisi wami ungazidlule lento mawusukisa sengqondweni yakho. So we are having a conversation. Masikhuluma ngomusa kaNkulunkulu.
mhlawumbe kusindlalelo wakho might be ngokwe perception yakho kanye ngokwembalo njalo. Yeah. Ngibonga mfowethu. Ma sikhuluma ngomusa, number 1 nje incazo yegama elithi umusa isenzo osenzelwa umuntu ebesikade singakufanele. Okay. Noma obukade ungananto ebingakwenza ukuthi akwenzele le nto leyo. Okay. And then ke bese lo muntu ekwenzela umusa. Kaningi nje umusa ngichaza indaba yomusa ngiyathi kufana nokuthi ngizongena eminyango kudokotela or eclinic bese kuqhamuka umuntu uphethe umntwana or umuntu omdala uyagula kakhulu angimazi nginelungelo lonke lokuthi ngivele ngene yabo ahambe obamba ulayini le kodwa mangahle ngithi ngicela ukuyobamba ulayini emumva le la akhona ulayini osukhona lona zongena la esikhundleni sami akangazi angimazi yabo ngaleso senzo ngimenzele umusa. Okay. Akukho nto anginike yona noma khonto aqhamuke iphethe futhi mhlawumbe siyagcinana ngaleso sikhathi leso umusa lo. And then ke masibuya ke siza endabeni kaNkuluNkulu ukuthi uma sesikhuluma ngomusa endabeni kaNkuluNkulu sesikhuluma ngalokho uNkulunkulu asenzela khona. Ukuthi uNkulunkulu wasenzela umusa ngendodana yakhe ukuthi indodana yakhe izosifela akukho esasikwenzile. Okay. Akukho esasikwenzile ukuthi ize isifele kwaba umusa nothando ayilo uNkulunkulu kubantu nje bonke ngoba incwadi kaMateyu 1 verse number 21 ithi uzokuzala indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu ngokuba nguye oyokusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. And then ayikho into eyenziwe umuntu ukuze uJesu amsindise kodwa wamenzela umuntu umusa. Kodwa ke masiqhubekela phambili masibuka indlela umusa kaNkuluNkulu osebenza ngayo noma oza ngayo kumuntu akavela umuntu asonga izandla kanje. Okay. Bese umusa uyafika. Kufanele ukuthi umuntu kube khona akwenzayo kuze athole lo musa. Akwenzayo kanjani? Ake ngithi kuyashunyayelwa. Kumele umuntu akholwe ivangeli abhabhadizwe inkosi imnezele ebandleni linye layo okuyibandla likaKristu elilodwa yabo. And then ke bese ke lo muntu ke uba ke kulomusa uNkulunkulu awuletha ngendodana yakhe. Shuthi ngamanye amagama ukuze nguthola umusa ikhona into nami kumele ngiyenze Okumele uye exciting lakho ukuze ngifunyane umusa. ukuze ufunyanwe ngumusa. Okay. Awukwazi nje ukuthi uvele nje yabona kunencwadi yabase Efesu uPaul uthi ngomusa nisindisiwe nalokho akuveli kini kuyisipho esivela kuNkulunkulu. And then ke ngomusa nisindisiwe kusho ukuthi umusa sasindiswa ngomusa. And then ke kodwa kunjalo awuzange nje umusa wayongisukela ngihlezi ekhaya noma ngihlezi kwami kodwa kwaba khona into eyakhulunywa kwaba khona engikwenzayo kuze ngithole lo musa lo. Okay. What a beautiful foundation. Mfundisi wami, ngeke the very same question. Hallelujah, hallelujah. Yes. Amen. Ngiyayizwa incazo kaBaba. Kodwa mhlambe nami ake ngiqalelane kutheni before mhlambe si engage kule topic. Yes. Mhlambe nami ngiuchaze ngendlela engiu-understand ngayo umusa bese from lapho ke sesiyaqhubeka ke. Okay. According to how I understand iBhayibheli igama elithi grace singalichaza kabili. Mhlambe ngaqale ngilichaze okuqala ngithi grace is God's riches given to the undeserving man in the expense of Christ. Okay. Mhlamba ngiphinde futhi grace is God's riches given to an undeserving man in the expense of Christ. Kuchaza ukuthini lo? Kuchaza ukuthi umusa ingcebo kaNkuluNkulu enikezwe umuntu
ongayideserve kodwa kusetshenziswa uKristu ukubhadalela lezo zinto. Mhlambe ke angenza umzekelo, yonke into esiyamukele kuNkulunkulu siyamukele mahala. uKristu kodwa oyibhadalele lezo zinto. Meaning igrace ayikwazi ukuba khona isacrifice ngekho. Into edala igrace is the sacrifice behind. So uKristu became the sacrifice of everything that we have received freely from God. Ngamanye amagama ukuze umuntu akwazi ukuhlonipha umusa funeka understand the sacrifice of Christ behind. Wobona umuntu engahloniphi into ayinikezwe freely funeka uunderstand kulowo muntu loyo akaqondi ukuthi lento ayamukele mahala khona oyibhadalele. Ake ngenza umzekelo, uma ngabe ngifuna ukukupresenta ngefoni uyabethea, ngifuna ukukupresenta ngefoni, funa ngiqale ngiyoyithenga lo phone, ngikhipha imali mina ngiyithenge lo phone leyo ngabe kuthiwa yipi, mhlambe u10,000 mhlambe u15,000 ngiyithenge. Mase ngiqeda ukuyithenga bese ngiyiletha kuwe. Uma sengiyiletha kuwe ngiyiletha njengesipho, meaning isipho somusa ngoba akukho kwenzile ukuze udeserve le phone. So ngikupha yona freely. So kuwe lento engikuphe yona freely uyithole mahala. Kodwa ukuze uyithole mahala kuye kadingeka ukuthi mina ngikhiphe imali ngiyithenge. Ngamanye amagama ukuyiphatha kwakho kahle le phone kuzodependa kwi-understanding yakho ukuthi do you understand ukuthi ngenzeni mina ukuze wena uthole le phone. So uma ngabe ke uzoyiphatha kahle le phone uyitotose njalo uyohlala ukhuluma bafowethu le phone impela ngayithola mala kodwa umuntu owangipresenta ngale phone wayithenga ngemali. Meaning ukuze sikwazi ukuhlonipha umusa ngaso sonke isikhathi kumele understand ukuthi there was a sacrifice behind. Kungakho ke ngithi the grace of God is God's riches. Mhlamba sithatha amavesi amabili ukusolidify leli point engilikhuluma lapha ku Isaiah 53 verse 5 uthi Isaiah, he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities, the chastisement of our peace upon him, and by his stripes we are healed. Ngifuna sibheke indlela uIsaiah aveza ngalo leli verse uthi he was bruised, he was wounded for our transgressions. Ngamanye amagama yithi esona kodwa ipunishment neresult yokona kwethu yathathwa uKristu. Lelo yiqiniso lomusa ukuthi kone thina kodwa ipunishment yezenzo zethu yathathwa uKristu. Usethi uma kaqhubeka usethi for we are healed by his stripes. Lo healing olapha awukhulumi ngo healing wezifo kodwa uthi we are healed from the punishment that comes because of you have sinned. Ngamanye amagama kuyenzeka umuntu one kodwa ipunishment yokona kwakhe ayiwelanga kuye kodwa iwele phekwa Kristu. Okwenza ukuthi isono singasabi namandla ngisho abantu besenza. Isono kule dispensation emva kokuvuka kaJesu asinawo abandla ngisho noma abantu bangaqhubeka benza isono kodwa akusenzi sibe namandla isono ngenxa ukuthi ipunishment yezono uKristu wayithatha yonke. Meaning ngokushaywa kaKristu ngokufa kaKristu thina enjoy healing. Yayibona manje bese elinye verse mhlambe esingalibheka lapha ku 1 Peter 3 verse 18, for Christ also suffered once for sins, the just for the unjust, that might bring us to God, being put to death in the flesh but made alive by the Spirit. Asilithathe naleli Hebrews 2 verse 10, for it was fitting for him, for whom are all things and by whom are all things, in bringing many sons to glory, to make the captain of their salvation perfect through suffering. Ngifuna ke sigcileke kuleli point sisazo engage nomphathi ukuthi kuthiwa our salvation was made perfect because of the suffering of Christ. Ngamanye amagama in salvation I'm not perfect ngoba kukhona izono engiziyekile. In salvation I'm not perfect mhlamba ngubeke specifically ukuze umlalela ngiqonde ukuthi ngithini. Angikho perfect ngoba ngiyeke utshwala, angikho perfect ngoba ngiyeke umjolo, angikho perfect ngoba ngiyeke uqamba amanga. Lithi izwi lenkosi the sufferings of Christ
has made our salvation to be perfect. Insindiso yami iyenziwe yaba perfect ngenxa yokufa kukaKristu, hayi ngenxa yokwenza kwami. Meaning umuntu noma umshumayeli omaphambi kwabantu othi funeka uye kumjolo ukuze ube perfect noNkulunkulu, funeka uye kuphuza utshwala ukuze ungene ezulwini, he is misrepresenting the grace of God. Angisho ukuthi abantu abadli zona, ngisho njalo futhi angaze ngikusho njengoba ngichaza la, ngithi mina isalvation yethu iperfect ngenxa yama sufferings kaKristu, hayi ngoba kukhona izinto engiziyekile. Okay, beautiful. Khona ukufisa ukuphendula kuloko yeah. sesiyangena vele yeah, siyabonga kakhulu indlela umfowethu ayibeka ngakhona, yabo. And then ke mhlambe engakuthayisela noma engakuveza noma mhlambe kungaba umbuzo okokuthi njengoba esho ukuthi akasho ukuthi abantu ababheme noma abaphuze noma abone ke sinje siqoqe nje igama elilodwa sinje abone, akasho ukuthi abantu abone, kodwa isalvation le insindiso le uKristu asilethela yona yayiphelele. Yayiphelele. Mhlambe lana okungavela khona umbuzo kungaba sekuthenini ke okay ke uma umuntu esesindisiwe wafumana umusa, and then angithi kunabanye ukuthola ukuthi bathi ukona enye into leyo, yabo, ongathi mawuyenza umusa awupheli. Uyangizwisisa kahle ukuthi okay asisho ukuthi yona, kodwa mawonile akupheli ukuthi wena umntwana kaNkuluNkulu noma wena wafumana umusa usesemseni noma wonile. Ngamanye amagama beze besebenzise lele gama elithi usindiswe kanye uyohlala usindisiwe, and then ke ngenxa yani yomusa, yabo, okungukuthi ke ingabe into idlula kanjani lapho ngasohlangothini lakho ukuthi mangabe ke ngiwufumanile lo musa ophelele, kodwa bese kuthatha umuntu nangu uhlezi esonweni, hayi ukuthi mhlambe nisithi noma bathi noma uthi akahlala esonweni, kodwa ke nangu yena uhlezi esonweni usaqhubeka still kunjalo esabalelwa emntwini osemseni. Okay, ngazoma ngizwisisa ngizwa kahle ngathi uyayizwa icomment yakhe sambuzo futhi. Yes, ngiyawuza umbuzo kaBaba. Umbuzo kaBaba uthi umuntu uma ngabe esesindisiwe bese ke eqhubeka mhlambe ephile esonweni, bese ke kube khona mhlambe ipreaching ethi no umusa awupheli noma umuntu angaba sesonweni but umusa awupheli. Right, ukuphendula lokho mphathi kumele siqale sicheke kunento efuna si understand mphathi ukuthi grace mele si understand kuma levels amathathu. I-grace mele si understand kuma levels amathathu noma kuma context amathathu. Number 1, mele si understand i-grace kwi context of salvation. Okay. 2, mele si understand i-grace kwi context of spiritual growth. 3, mele si understand i-grace kwi context of ministry. Right, I guess examine ukuthi i-grace kwi context of ngenzela ukuphendula umbuzo kaBaba njalo. I-grace kwi context of salvation iyini? I-grace kwi context of salvation, it is the unmerited favor of the super abundant provision of the infinite love of God. Siyalazi ke leli gama elithi unmerited lichaza ukuthi undeserved. Right, uma ngabe uthola insindiso ungayideserve, awukwazi ke ukuthi ukhishwe izenzo zakho ensindisweni kube ukuthi awufakwanga yizo. Ensindisweni awufakwa izenzo, futhi izenzo zakho azinamandla ukukhipha. Right, why ngisho kanjalo? Mawufunda u1 Timothy chapter number 2 verse 3 uthi uPaul laphana, it is good and acceptable in the sight of God our Savior. Uveza uNkulunkulu engumsindisi. Kusho ukuthi abantu bayasindiswa, uNkulunkulu uyasindisa. Umuntu osindisayo insindisweni nguNkulunkulu. Umuntu akanawo amandla okuyisindisa, meaning isalvation yenziwa uNkulunkulu, imaintainwa uNkulunkulu, iqedwa uNkulunkulu. Uma umuntu esensindisweni, isono angasenza entsindisweni asinawo amandla okumkhipha
entsindisweni ngoba umusa uzikhavile zonke izono. Right, asivezeke lokhu lama point imphathu ukuthi ngithe mina kune salvation in the context of salvation. Right, kunazi izinto ezu4 engicela sibambe ezenziwa umusa uma umuntu esindiswa. Okokuqala, umusa uyasindisa. Okwesibili, umusa uyaxolela. Okwesithathu, umusa uyajustifya. Okwesine, umusa uletha ukulunga. Mhlamba ngibeke ngesingisi. Okokuqala, grace saves, grace forgives, grace justifies, grace accredits righteousness. Ake sibuke ke amavesi. Salvation by grace, sibheka manje umusa usindisa umuntu. Romans chapter number 2 verse 8 and 9. For by grace you have been saved through faith. Ngicela sibambele, for by grace you have been saved through faith. And that not of yourself, it is the gift of God, not of works. Kuthiwa umuntu usindiswa ngomusa ekholwa kuloku Kristu akwenziwe. Sekuthiwa ki salvation isipho. And uke wathi uPaul encwadini yabaseKorinte angisalikhumbula kahle ivesi but uthi uPaul, for the gifts of God are irrevocable. Meaning once uNkulunkulu wakuphi isipho, leso sipho uNkulunkulu akasithathi. God is not a taker, God is a giver. Akukho la eBhayibhelini uNkulunkulu wake wapha khona umuntu mayiqeda wathatha. Iproblem yebandla ukuthi sijwayele ukuform itheology ebantwini ababekhuluma ama statements wrong kweOld Testament. NjengoJobe, uJobe wathi uNkulunkulu uphila, uNkulunkulu uthathile. Ubona umfundisi ejuluka etshela abazali ukuthi uNkulunkulu yaphi, uNkulunkulu uyathatha. uNkulunkulu akaphi, uNkulunkulu akathathi. God only gives, God does not take. So once wathola insindiso yakho, noma ngabe kungenzeka ube nezono zenzayo insindisweni, ayihambi salvation. Because isalvation nokuyithola kwakhona uyithola vele usesonweni woNkulunkulu wakuphi wona. Okay, yes, ukuphazamisa ngiyabona uvula nomqulu manje. Yeah. Before nginikeze ithuba lomvuka cause ngifuna ukubuza lapha emvuka Job ukuthi emvuka Jele ukuthi ngisindisiwe ke. Yes. Ebese ngiwele esonweni. Right. Okay. Mhlambe ke ngiwele esonweni mhlambe okay, typical example ngimithisa intombazana. Yebo. Ngilale naye mhlambe ngimithise uthini umusa lapho. Right. Njengoba bengisachaza, okay, ukuthi mhlamba ngiqhubekele phambili masinyane ukwenzela ukuthi kube lula. Angithi manje ususindiswa sesiuchazile umusa kwi context of salvation ukuthi uyi grace. Right. Ukuze usindiswe awudingi ukwenza lutho. But mawuso usindisiwe kunezinto ofuneka uzenze. Ngamanye amagama kune grace kwi context of salvation bese kuba khona igrace kwi context of spiritual growth. Right. Uma ngabe ususindisiwe, vele uNkulunkulu uyazi ukuthi njoba usindisiwe awukho perfect. Njoba usindisiwe awukho perfect. Uthi uma ngabe ekhuluma laphana uJohana, ngithi na kusowonile manje. Nali iverse laphana ku 1 John chapter number 2 verse number 1. Cela nje kulisheshe ngilifunde masinyane. 1 John chapter number 2 verse 1. Answer this question. My little children, these things I write unto you, that you sin not. That you sin not. And if any man sin, ususindisiwe manje. If yabona lo if uchaza ukuthi this is the conditional statement. Meaning this is not an expectation. But uNkulunkulu knows because uNkulunkulu une foreknowledge. uNkulunkulu uyazi ukuthi kule relationship anayo abantu okungenzeka bone. So uNkulunkulu seyabakhava abantu says if any man sins, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous. Ngicela ukuyifunda ngale version abathi TPT. Sibone ukuthi yena uthini. Uthi ngeTPT, you are my dear children and I write these things to you so that you won't sin. So the purpose of salvation is to equip the believer not to sin. Okay. But iBhayibheli alikurule out ukuthi noma ngabe lifuna ungoni kodwa kungenzeka wona seliyakhava ke selithi but if anyone does sin, we continually have a forgiving redeemer. Hey, it's we continually have a forgiving redeemer. Alisho ukuthi uma ngabe sowule nentombazana uze esihogweni. Alisho ukuthi masowule nentombazana iBhayibheli yakulahla. Okay, yes. Mana, sho ngamanye amagama uma sengikwenzile lokho akungiyise esihogweni. Akukuse esihogweni. Perfect. Mvuka Khosi, akunikeze ithuba la. Yeah, isiyashisa ke. Yeah, ngiyabona efudumala. Isifike kahle. No,
besikade sisahambisana kahle ya masayistata khona uyehla manje kule sekukhona sengabe ngasala khona Yeah. lana ekuthenini uma usindisiwe menza be straight okay ukuthi uzomdonsa nje alright mangabe usindisiwe okwenzayo akuyiqedi insindiso yakho and then ke kusho ukuthi ngamanye amagama mangabe nje ubukade wenza isibonelo ukuthi ake ngithi nanga umuntu umithisile and then ke lokho wamithisa umuntu ngokungemvume uzithozise ngesikenzansi ngendlela engasiyona imvumo ungavumelene ungavunyelwe noma bona bevumelene kodwa ngokaNkulunkulu nje akuvumelekile ukuthi ke isiphetho sithini yabona mawubheka incwadi kaFirst Corinthians chapter 6 ngithi verse number 6 or verse number 1 lithi iBhayibheli izifebe neziphingi ngeke zilidle ifa lombuso kaNkulunkulu yabo ngeke zizilidle ifa lombuso kaNkulunkulu lapho ukhuluma nabantu abakholwayo and then mawubheka incwadi kaFirst Peter chapter 4 verse number 17 ithi ukwahlulelwa kuyoqala endlini kaNkulunkulu ithi ke uma kuthathela kithina esikholwayo kuyokuba yini kubantu abangakholwa okusho ukuthi ke nokuba umusa ukhona kodwa kumele ube nokwesaba usemsini uhlali yabona uPaul encwadini yabaseEfesu 2 verse number 11 uthi anokhumbula ukuthi nani ngabafokazi nani ngaphandle kombuso kaIsrayeli nani ngenathemba ningenankulunkulu ezweni kepha manje ngegazi likaKristu senenziwe abaseduze kodwa bamba lengxenye kuverse 11 ethi anokhumbula kusho ukuthi makuthiwa bokhumbula hlala kahle ukhumbula ukuthi wake waba ngaphandle awukwazi ke ukuzophila la emseni uphile ezife ngathi usengaphandle yabona incwadi kaFirst Corinthians chapter 6 verse number 11 uthi uPaul mayikade ekhuluma ngayo indaba yobufebe uthi babe njalo abanye kini kepha manje senahlanzwa senangciliswa senalungisiswa and then ke okusho ukuthi umuntu mayingahle aphile ngendlela ayithandayo yena yes wasindiswa ngomusa kwaba umusa uba uNkulunkulu asilethele ivangeli kodwa mayisesemseni aphile ngendlela ayithandayo angazifumana sekulahlweni shuthi ngamanye amazwi khoza uthi uma ngona ngizibeka emathubeni okulahlekelwa insindiso uzibeka ngamanye insindiso ingangilahlekela insindiso ingakulahlekela Okay. buka incwadi kaFirst Corinthians chapter 9 othi ngiqinisekise uverse number 27 Okay. uPaul lapho ukhuluma ngifuka iqinisekisa futhi mangasiyo ngizoshuta ngathi akusiyo uthi yiyo ithi kodwa ngiyawutuba umzimba wami kodwa ngiyawutuba umzimba wami ngiwenza isigqila ukuba mina engishumayeza abanye ngingaliwa mina uqobo okay yabona ukuthi mina engishumayeza abanye Paul wayengumshumayeli uPaul wayengumpostoli kodwa uthi ngiyawutuba umzimba wami kusho umzimba wami ngiyawubeka noma ngiyazibeka ekuthenini ngibe yilento uNkulunkulu afuna ukuthi ngibe yiyo ukuze ngenzeni ngingaliwa mina uqobo okusho ukuthi mangahle kuthiwa akawutubi noma akawenzi ngalendlela kufanele ube yiwo angahle enzeni aliwe yabona ke uma ngabe sibhele legama lokwaliwa abanye abantu bake befune abantu becounseling abadeep ngenxa yokuthi waliwe because akukho mnandi ukwaliwa kuba lula kwesikhathi umuntu asho hayi noma ngihamba kunandaba kodwa mase kwenzeka akube kusaba kanjalo kodwa ke uthini uPaul usebenzisa lelo gama lelo lokuthi uma ngingakwenzi lokho ngizokwaliwa mina uqobo okusho ngamanye amagama ke insindisi ingakulahlekela mangabe ungayiphethe ngendlela efanele okay right ngicela siqale la ubaba kunezinto ayivezayo ubaba angazi khona iverse oqale ngalo lapho khona ethi uphola abaphingi angazi likubani le verse 1 Corinthians chapter 6 ngicela silifunde yini izathu esenza ngithi silifunde ngoba akekho umzalwane oyisifebe asilivule sonke yeah kubani lelo verse 1 Corinthians chapter 6 iverse esiqale ngifunda uverse number 9 number 9 yeah ithi
kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayokulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu na. Amen. Before uqhubeka mphathi wami ngicela uphinde ufunde futhi ngesizulu lapho nje kuleyo sentence lena ngiqeda kuyifunda. Yes. Okay, ithi kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayokulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu na. la kukhulunywa ngobani mphathi ngabanga lungile. Umzalwane is a righteousness of God. Lana kukhulunywa about it ngesingisi. Know ye not that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God. A believer is not unrighteous. The believer is righteous. Mhlamba sikuprove ngamavesi athize before siqhubeka. The believer is righteous. The believer is the righteousness of God. Right. Ngicela sifunde 2 Corinthians chapter number 5 verse 21. Uthi he made him who knew no sin to be sin for us, that we might become. Yayizwa manje? That we might become the righteousness of God in him. So the person that has accepted Jesus Christ as his Lord and Savior, he has become the righteousness of God. So kumele lapho kubekhle identity is very important. Yeah. Identity, that is why abafundisi abake bayeke emphathi lento yokuqaqabuka ngeintshumayelo emabandleni bashama one day sermon bafundisa izwi lenkosi ngoba manje yiyo le crisis edala ukuthi abantu abazalwane they are very skillful ngezona mawumbuza umzalwane ukuthi yisiphi isona uNkulunkulu angasifika uyakunamela zona but mawumbuza one question, what is your identity in Christ? Akazi khona abantu abangazi ukuthi they are the righteousness of God. Uyayizwa ithinda ithi he made Christ to be seen. For mhlambe before siqhubeka mphathi siya kuleli verse ngicela ukubuza umphathi yiphi into eyafaka uJesu esogweni noma yiphi into eyenza uJesu abethelwe esiphambanweni. Okay. Bese ngigaxelile mawuthi eyamfaka esihogweni. Yeah. And then ke mawuthi ukubethelwa. Yeah. Into eyabethelisa noma eyaphusha ukuthi abethelwe. Yebo. Ivela uyihumusha ngombhalo. Izovela ithi number 1 amaJuda ayinento ayisho ukuthi lo uzenza inkosi. Yeah. Uzenza inkosi ukuthi uthi wuye oyinkosi. Ngakho ke amaJuda ayelwa leyo mpileyo yokuthi lo uzenza inkosi. Kodwa ngokweziprofeto noma ngokuunderstanda indaba kaNkuluNkulu kakhulukazi mawubheka indaba kaIsaya yabo siyabona ukuthi uIsaya umprofeta ukuthi washaywa wahlushwa ngenxa yobubi bethu ngenxa yeziphambeko zethu and then ke into eyasa uJesu esiphambanweni izono zethu. Right. Okay. Mhlamba si solidify the point ngo Romans chapter number 4 verse 25. Who was delivered for our offenses and was raised again for our justification. So ubaba la ukhuluma ukuthi Jesus waya wabethelwe esiphambanweni ngenxa yani yezono zethu. Ngifuna lokho mphathi sicacise. Waya esiphambanweni ngenxa yezono zethu. And iBhayibheli likusho kabanzi ukuthi umuntu ekufuneka alenge esiphambanweni umuntu onjani? Yisoni. Right. Kusho ukuthi ke ngamanye amagama uJesu wayekade eyisoni noma wayengesisi isoni. No, wayengasisi isoni. Yeah, kusho ukuthi uJesu ngokwe performance yakhe wayengaqualify kuyole ngesiphambanweni siyavumelana lapho. Ngokwakhe nje yena yayingekho into eyayimphushuta ngayo esiphambanweni. Angayisogweni kodwa waye esiphambanweni ngenxa yezono zobani zethu. Siyavumelana lapho. Siyavumelana ukuthi uJesu wasebenzisa izono zethu noma uNkulunkulu wathatha izono zethu wayibeka phekwa Jesu ukuze uJesu aqualify ukuyolenga kuphi empty. Right. Sibuyela kulela verse ka Corinthians chapter number 5 verse 21. Elithi he made him he made him to be seen so that we may become the righteousness of God. Right. So if uJesu wakwazi ukuyolenga esiphambanweni ngezono zethu ukuthi nami ngingakwazi ukuyongena ezulwini ngokulunga kaJesu. Siyavumelana lapho. Ungangena ngokulunga kaJesu if uzohlala entandweni yakhe. Mphathi uma usouthi if uzohlala entandweni yakho usufaka icondition funeka icondition uyifake na kuJesu
angithi noJesu naye wakwazi ukubethelwe ngenasono kodwa Engenasono. ethatha izono zethu Ethatha kwenziwa izono yini ke zethu. manje uma ngabe sefuna manje ongena ngokulunga kaJesu bese sekufakwa icondition angithi uJesu wangena wahamba wathi ngqo esebenzisa izono zethu wangaquestionwa wangena waze wabethelwa ngenxa yezono ngabe uJesu uphilile njengathi wenza izinto njengathi right uJesu ke ake sivule la uHebrews sibona ukuthi uJesu wayiphila kanjani Hebrews chapter number 4 khona into evezwa laphana uPaul engiyithandayo Hebrews chapter number 4 verse number 16 sibheka manje ukuthi uJesu waphila kanjani okay Hebrews chapter number 4 verse number 16 ngicala ku number 15 For we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like as we, yet without sin. Yezwa kuthiwani? uJesu waphila emhlabeni waba tempted njengathi, kodwa akazange one. Kodwa noma uJesu ephilile njengathi azange one, kodwa waqhubeka wafa. Efela izono zikabani zethu nami ke ngokunjalo noma ngathiwa kubonakala ebantwini ukuthi ngiphila ngendlela efana nekaKristu kodwa ngiyongena ezulwini ngokulunga kaJesu ngoba ezulwini asingeni ngeperformance ezulwini singena ngeperformance kaKristu njengoba noJesu wafa ngeperformance yabantu Shilo ngamanye amagama asingeni ngemsebenzi yebo kuyimsebenzi yakhe okay anginike okay ngifuna ukuthi ngiqale la Okay. enkulumeni umfowethu ake wayiveza phambilini ezongiqhubela ukuba ngizofika kule aphetha ngayo manje Yebo. okay sikhulume ngendaba yokuthi lapha na ku 1 Korinte 6 verse number 9 ukuthi abangalungile abayokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu and then ke waveza iphuzu elithi akekho umuntu ongumzalwane noma umntwana kaNkulunkulu oyisifebe angizange ngathi isifebe ngithe akekho umntwana kaNkulunkulu ongalungile mhlawumbe sibuyele kule verse 1 Corinthians yes okay 1 Corinthians chapter number 6 okay chapter number verse 6 number 9 ithi kepha kanazini ukuthi abangalungile abayokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na angifunde ngesingisi Okay. know ye not that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God yes okay ngifuna ke ukuthi ke ngibuyele back ku chapter 5 yabo and then ke u chapter 5 uverse number 9 uthi nganilobela encwadini yami ukuba ningahlangani nezifebe verse number 10 angisho izifebe zalomhlaba nokuba abahahayo nabaphangi nokuba abakhonza izithombe ngokuba phela ngabe nimelwe ukuphuma ezweni kepha manje nganilobela ukuba ningahlangani nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane uma eyisifebe noma engohahayo noma engokhonza izithombe noma eyisithuki noma eyisidakwa noma engumphangi ningaze nadla nokudla nonjalo yabo and then ke lana kukhulunywa ngabantu ababili kukhulunywa ngomuntu ongasuye umzalwane Yeah. kukhulunywa ngomuntu ongumzalwane ukuthi nganilobela encwadini yami yabo kusho engekho kula eBhayibhelini nganilobela encwadini yami ukuthi ningahlangani nomuntu oyisifebe obizwa ngokuthiwa ungumzalwane kusho makuthiwa ningahlangani nomuntu onjalo futhi ningaze nadla nokudla nomuntu onjalo kusho lo muntu onjani akalungile lo muntu loyo right Okay. ngiyayithanda ubufunda kuverse bani manje ngifunde uverse number ngiqale kuverse number 9 and then ngazo ngiqale kuverse number 9 ngazogcina kuverse number 11 right yizwa ke ngicela ukuphinde ngiyifunde ngesingisi ubaba uveza into ezu2 uthi ubaba kukhona umuntu kukhuma ngomuntu ongakholwa ngithi bese kuphinde kukhulunywe nomuntu okholwayo kodwa oyisifebe ngithi usho njalo right ake sifunde icontext ngoba iBhayibheli ifunela isichazelo usethi for you know ye not that the unrighteous ngiqala ku number 9 the unrighteous shall not inherit the kingdom of God ispecific la kukhulunywa ngabantu aba unrighteous abantu aba unrighteous abantu abangakholwa abangamamkelanga uKristu o aba reject evangeli right isithi ke be not deceived neither fornicators nor idolaters nor adulterers nor
effeminate, nor abusers of themselves with mankind, nor thieves, nor covetous, nor drunkards, nor revilers, nor extortioners shall inherit the kingdom of God. And such were some of you. Yayizwa manje ku verse number 11. Isibalile ukuthi labantu akakhuma nabo uPaul usethi and such were some of you, meaning laba bantu uPaul akhuma nabo babe kade benje bengakakholwa. Angithi yayizwa ku number 11. It and such were some of you, but you are washed. Hey my God. Uthi but you are washed, you are sanctified. Ake ngibhidlize lelu donga olushunyelwa ngabefundisi emabandleni ukuthi i-sanctification process. I-sanctification is not a process. Sanctification is the finished work of Christ. Ithi lana, for now you are washed, you are sanctified. Leli gama elithi sanctified lichaza ukuthi you are declared holy, you are blameless before the Lord. Ayikho ongoing sanctification. Abafundisi bamepulpiti abangalifundisi beshintsha ama tenses. Uthi lana you are sanctified. The tenses of the gospel are important. Ayisho ukuthi you will be sanctified. You are sanctified. Number 2, you are justified. Ake sibheke leli gama mphathi elithi justification. Leli gama elithi justification lichaza ukuthi just as if you have never sinned. Just as if you have never sinned. Libalekile ke mphathi leli gama ngifuna nje sibheke i-definition yakho nje masinyane. Just as if we have never sinned. Leli gama elithi just as if you have never sinned lisetshenziswa enkantolo. Lisetshenziswa leli gama to declare someone blameless. To declare someone blameless. Leli gama malisetshenziswa lichaza ukuthi you are exonerated. Leli gama elithi exonerated lichaza ukuthi there is a verdict that comes from a judge to declare you not guilty. Mawufunda Romans chapter number 5 verse number 1 lithi for by faith we are justified, meaning sonile siwenzile amacala kodwa amacala noma siwenzile, the Lord through the sacrifice of Christ has declared a believer not guilty. Okay. Ake nginikeze mphathi wami ngenzela ukuthi siyigoqe kahle futhi lento le. Nokuba ngithi mangise ngithi ngiyaqaphela ngazomqaphelisisile. Ngathi sifunda incwadi ezahlukene. Okay. Mina ngifunda chapter 5 umfowethu ngathi ufunda chapter 6 Corinthians. Okay. Because ngizwa mayise khuluma ngo verse 11 ukuthi babe njalo abanye kini. Yes. Ukuthi chapter 6 lo. Asiye ku chapter 5. Chapter 5 verse number 1. Bengifunde verse number 9 ngawugcina verse number 9. Verse number 9 ngagcina ku verse number 11 ukuthi njengoba ngize ngathi lapha kukhulunywa ngabantu ababili, kukhulunywa ngomuntu okholwayo nomuntu ongakholwa. I context kalokuzana ka chapter 5 ila kukhulunywa ngalomfolo okelithi iBhayibheli waya kumkayise. Yes. Waya kumkayise. And then ke uthi ke uPaul ke nganilobela encwadini yami yokuqala ukuthi ningahlangani nezifebe. Uthi ke angisho izifebe zakulomhlaba ngoba ngabe nimelwe ukuphuma ebantwini noma ezweni, yabo. And then ke athi ke ngithi nganilobela ukuthi ningahlangani nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane uma eyisifebe. Ngiyayithanda indlela oyibeka obizwa. Yabo, meaning he claims. Leli gama elithi claim lichaza ukuthi you profess. So what you profess, what you confess must be tested by character. Let me repeat. Igama elithi claim lichaza ukuthi you speak. Umuntu asimdeclare njengomzalwane uma esakhuluma. Mele simeshisa inkulumo nesenzo. Yeah. You are not a believer by speaking. Yeah. We must verify your salvation by character. Yeah. Yabona. So that is why mayabona mayifunda la ku 1 Corinthians 5 verse 9. I wrote unto you in the epistle not to accompany with fornicators, yet not altogether with the fornicators of this world, or with the covetous, or extortioners, or adulterers, for then must ye need go out of the world. But now I have written unto you not to keep company if any man that is called a brother be a fornicator. Meaning lana kukhunya manje the fornication in the conduct.
Meaning this brother is a fornicator by conduct, not by identity. If any man that is called a brother, that is the identity. Umzalwane lo, but he is the fornicator by conduct. Meaning ukuthi sisindisiwe ngomusa, it does not nullify that people we need to bring discipline. Umuntu mangabe on ebandleni mele ifakwe idiscipline njengalo bhuti. Uyayibona indaba enjalo? Yes, idiscipline mele ibe khona njengalo mfo ukuthi is a fornicator by conduct, but that does not nullify into ayamkelile kuKristu uJesu ngensindiso. Therefore if engalaleli sesimkhuzile, bhuti musu kuyenza lento. Ngiyamkhuza one by one akalaleli, sifaka umuntu wesibili akalaleli. Therefore sesimuswa ke manje esigungweni sebandla, when 2 or 3 they are gathered to solve matters, uye ebandleni manje afika akhuzwe ebandleni. Uma engalalela ibandla engayenzi into eshiwe ibandla, therefore ibandla linamandla ok exercise authority ngoba ibandla is the wisdom of God emhlabeni. Ibandla liyamdeclare leyo muntu lokuthi from today, since you are not changing from your conduct, we gonna treat you as an unbeliever. Not that you are an unbeliever, but we treat you as an unbeliever. Siyamxosha nokumxosha umuntu enjalo, senza inhlekisa ngayo kulo muntu akalaleli lo, noma sesimkhuzile uyaqhubeka uyashela uyaqhubeka ulalisa amantombazana akhuzwe aqhubeke. Therefore we're gonna treat you as an unbeliever. We are not nullifying your salvation. We are bringing discipline in your conduct that imitates or that is a pattern of the world. Okay, no, yabona ke manje iyalana ebengiyisa khona vele, yabo, noma kule understanding enginayo. Okay, ithi uma lo mfo kusho ukhiyela ukuphenduka. If lo mfo lo ekhuzwa njengoba umfowethu esho ukuthi siyamkhuza akezwa, or ibandla liyamkhuza akezwa, ake ngithi liyamkhuza uyezwa, and then ke uyaphenduka, isimo siyabuyela siba right, impilo yaqhubeka yaphambili, kuyakhonza uNkulunkulu ngoba usenzeni, usephendukile wayiyeka lento akhuzwe kuyo. Noma siyamkhuza akezwa, yabo, liyafika ke ibandla liyamkhuza kwenziwa yonke inyathelo zonke okufanele zenziwe kuye njengoba enza kanje, bese ibandla lithatha isinyathelo sokugcina sokuthi lihlukane naye, yabo, njengoba uverse number 13 kuyo lencwadi leyo chapter 5 ethi xoshani omubi phakathi kwenu, yabo, lifika la ibandla lithi khona liyahlukana naye, yabo, and then ke lo muntu lo njengoba ibandla lihlukene naye, yiyo ke lento bekade ngisho eqaleni ukuthi umuntu ke insindisi ngamlahlekela. No, alishongo kanjalo iBhayibheli la. Ku13 lithi but them that are without God judgeth. Remember maliqala phezulu ku9 uthe uPaul bakhona abangama fornicators kodwa abasezweni, meaning abangasindiswanga. And uthi uPaul akanendaba nabo labo ngoba indaba yabiyaziwa ukuthi vele bona mabefa bayesihogweni. Kukhulunywa ngomuntu osindisiwe la, kodwa iconduct yakhe ekutholakala ukuthi ayishintshi noma ngabe ezama ukulungiswa kashintshi, kuthiwa lo onjalo ibandle limkhiphela ngaphandle ngenhloso yokuthi lize yahlukanise naye ngoba uletha ubuthe ebandleni. Ibandla indawo ehlonishwayo. Kungakho abantu abanje bagcine benza le system yama mission approach ngoba ebandleni sinezinsizwa engafuni ukuthi ziphile ubungcwele ngendlela eright according to the grace of God. So kuthiwa laba abantu abanje uyabaxosha, akunullify insindiso kodwa kulungiswa isimilo. Okay, nansi into ebengifuna ukuintroduce. Mhlawumbe makuthi khona into obufuna ukuyiphendula ngakunikeza just 1 minute. Okay, bekuyinto njana encane. Okay, ungayisho. Ethi njengoba ke ethi umfowethu kulungiswa isimilo. Ake ngithi lo muntu lona njengoba ibandla lemkhiphile ngenhloso ukuthi kulungiswa isimilo futhi ngenhloso ukuthi isimilo asikho. Ngampela sithi isimilo asikho. Yabona noma ubungcwele abukho. Bese ficwa ukufa. Njengoba ibandla lemkhiphile kwenzakalani ngalo mayeficwa ukufa vele ezulwini, lo muntu usesezulwini already. Umuntu ungena ezulwini mayisindiswa. Lento yokuthi umuntu ungena ezulwini makefa ake ngiyitalabe lento mntaka esithini. Umuntu akangeni ezulwini makefa, umuntu ungena ezulwini makesindiswa. Le doctrine yezulu egcineni is a wrong doctrine. And we are going to stand against it. We are going to preach against it. Bevuma bengavumi, belwa
bengalwi bathi silanda ama Greek language bathi silanda ama Hebrew language bathi siza nama exegesis angekho we gonna preach against it Mana Chele yabona because umuntu ungena ezulwini uma ngabe sindiswa Okay. hayi makefa Chele uvule Mana- page yo yabona umfowethu wayithinta kamnandi sekusegcineni kodwa ke mhlawumbe isicelo sami besizothi ngiyamfuna kule topic yokuthi umuntu ungena ezulwini dede esindiso okungukuthi nje manje yena usezulwini ngisezulwini emphathi yabona ke mphathi ulangikhona ngisekuphi manje ngisezulwini John chapter number 3 kuzu Nicodemus kuJesu uthi ngenze njani ukuba ngisindise uthi uJesu unless you are born of water and the spirit you shall not enter usethi uJesu what is born of the flesh is the flesh firstborn first birth natural birth you are born of the flesh yipi flesh iwumzimba right umbuzo uthi umuntu makazalwa ngenyama uzalelwa kuphi uzalelwa nje ekhaya akazalelwe ekhaya uzalelwe emhlabeni yes emhlabeni Yes, earth, yeah. khona ukuthi njengoba yes you are being introduced in earth meaning ngokwenyama uintroducewa kuphi emhlabeni Mana-ke nje. useyaqhubeka mphathi usethi what is born of the flesh is the flesh what is born of the spirit is the spirit umbuzo ukuthi uqale wazalwa ngokwenyama waphila kuphi emhlabeni usuzalwa ngokamoya manje uzalelwa kuphi okay othi ngiphendula yes uma umuntu ezalwa ngokamoya yes manje akuthi uzalwa ephila yes njengoba siphila nje kanje Yeah. nangu umuntu uyashunyayezwa uyakholwa uyabhabhadizwa uyazalwa kabusha ukuphi ula emhlabeni kodwa usezelwe kanjani kabusha yes Yabo, ula emhlabeni ula ngokomzimba emhlabeni, ngokomzimba. kodwa uzelwe kabusha ngokomoya ezulwini exactly Meaning- kodwa yena ula emhlabeni meaning umzalwane unama residents awu2 you are in earth physically you are in heaven spiritual meaning umzalwane uphile endaweni eziwu2 ngesikhathi esi1 you live on earth physically you spiritually live on heaven spiritually that is why ke kuthiwa ke manje a believer has a responsibility to manifest heaven on earth umzalwane uveza izulu emhlabeni ngoba usezulwini kanti uNkulunkulu makethi kuPeter ngikunika ihluthulele okubopha ezulwini kuyobopha nasemhlabeni umbuzo uPeter wayezoyibopha kanjani izinto ezulwini asemhlabeni yingoba uNkulunkulu wayo introduce ukuthi umzalwane unama identity awu2 you have a spiritual identity you have a natural identity you live in heaven Ephesians 2 verse number 4 we are seated with Christ in the heavenly places in the spiritual realm yilento ke mina mntaka ethi engenza ngithi mina uJesu akabuyi ukuzolanda ibandla kodwa uJesu ubuya nebandla okay asibuye size la mawubheka incwadi yezenzo uchapter 1 incwadi kaActs chapter 1 verse number 11 lapha nasibona mazoyiqala noma ku verse number 10 nje uyakodwa nje inkulumo ngifuna yilapha ku verse number 11 uJesu lapho uqeda ukukhuluma nabafundi bakhe abapostoli ukuthi abahambe behlale emzini beze bembathiswe amandla kamoya engcwele alright ke uthi ku verse number 11 wakhushulwa bebuka noma bebhekile wakhushulwa waya ezulwini bathi besamgqolozele kanjalo kwabonakala amadoda aseGalile limele igqolozele ezulwini na uJesu loyo okhushulwe kanjalo kini uyakubuya kanjalo yizwa uma incwadi kaMateyu 23 ngithi uverse number 30 no verse number 31 ithi khona kuyobonakala ezulwini isibonakaliso sendodana yomuntu bese zikhala izizwe zonke ihlukanise abanye kwabanye njengomalusi ehlukanisa izimvu nezimbuzi and then athatha abanye ababeke ngakwesokunene abanye ngakwesokhohlo athi nina yanini efeni eselokhu nalungiselwa ngubaba selokhu asekelwa umhlaba right ke umbuzo ke uthi ke ma ebuyi iBhayibheli lithi uzokwehla ezulwini njengoba kushiwo kuzenzo 1 verse number 11 indlela ahambe ngayo le ndlela azobuya ile ndlela azobuya ngayo and then bese ehlukanisa abanye bakuphi abazobahlukanisa bala right ngiyayithanda mphathi indlela oyiveza ngayo ibalulekile lapha encwadini yezenzo chapter number 1 lithi bambona ngalenkathi uJesu enyuka babe naye physically meaning that event was literal funa sikuveze lokho right lithi wanyuka uJesu
bambona inyukela kuphi ezulwini mayiqeda wenze njani uJesu wanyamalala bembhekile right sekuvela amadoda amabili elithi iBhayibheli wayifaka ingubo ezimhlophe meaning ingelosi lezi right yini edala ukuthi ingelosi zivele zizochaza lento abayibonile ngamehlo ngoba phela bayibonile lento iwhy ke manje sekuvela abantu abayila bazochaza yini edala ukuthi bazochaza is because leya event wena mphathi wami uJesu ascended literally. Then he transited into the spiritual realm. Meaning lapana there was a transition physical to the spiritual. Umuntu makathi uJesu indlela ahambe ngayo indlela azobuya ngayo. Meaning uJesu makebuya spiritual physical. Ichaza nje lokho leya. Uyabuya kuthi uJesu. Uyabuya yena uJesu kodwa akabuyi ezolanda ibandla. Ubuya nebandla ngoba uJesu manje is in the spirit nebandla likuphi likumoya so uJesu kungake to 1 John chapter number 3 when the Lord umilibo lethu luvela when he appears we shall appear together with him iappearance kaKristu iappearance yomzalwane ngoba kukhona into esiyo kamoya kodwa engabonwa ngabantu yabona uJesu mayebuya ubuzokwenzani uzolanda ibandla lakhe uzolanda Akuthi ngokwedoctrine enginayo mina. Ngokwedoctrine Yesu. Alikho futhi wena mtaka STE verse eBhayibhelini lethi uJesu uyabuya uzolanda ibandla. Ngisho umphatha ngaliveza likho. Kodwa likhona elithi ubuya nebandla. Likhona elithi uJesu ubuya nebandla. Ngakuvezela maningi. Elithi ubuya nebandla. Elithi uJesu ubuya nani nebandla. Ake siqale la. Mphathi wami nawe Dlamini. Yes. Ake siqale la. Yabona makungukuthi uJesu ubuya nebandla. Yes. Kusho ukuthi ibandla likho la. Awulalelanga iexplanation yami. Ngithe mina umzalwane unama reality amabili. Umzalwane uphila kumoya aphinda aphile nakuphi kweflesh. Nakuflesh. Futhi uzolanda uza nebandla likamoya. Uza nebandla, angithi ibandla likumoya. Kodwa ibandla liphile enyameni. Kunabazalwana ngithi mina ngisenyameni manje kodwa ngizelwe kabusha ngomoya there is a spiritual being that uses this body uthi uPaul kuGalatians 2:20 uthi it is no longer I who lives but it is Christ using this fleshly body to manifest his life meaning lo mzimba lona uselela into eyodwa ukuzoveza intando kaNkulunkulu eyenzeke ezulwini uyiveze emhlabeni ngiyabona isikhathi sesiyabaleka anginikeze nje into ke ithi ke alright ke asivumele ukuthi ke la nale yes okay ke mayebuya ake ngithi nje namhlanje sila thina yabo mayebuya nalaba kwenzakalani ngalaba bala right lesitshela iBhayibheli mele sikhavele ligama elithi ukubuya uJesu akabuyi njengomuntu ongekho uJesu khona njengoba ngikhuluma mina manje right kusho ukuthi uJesu uma sikubeke nje kucace uJesu uyavela. He is appearing from the spiritual to the physical. Emzimbeni womuntu osindisiwe kwenzeka into ka 1 Corinthians chapter number 15 verse number 50. The transformation of bodies. Ingalenkathi our immortality that is inside our glorified body will come outside and swallow this immortality. Kwenzeka transformation ibizwa ngemanifestation of the sons of God. uJesu make appear nje laphana evela ngomzimba oglorified. Nathi lento esiyo ngaphakathi iyembuleka ivela ngaphandle kungako make ekhuluma uPaul athi inhlupheko zamanje ezikulomzimba wenyama zingelinganiswe nenkazimulo akashi ukuthi ezoqhamuka noKristu akashi ukuthi ezovela emashathini kodwa uthi eyakwambulwa kithi meaning this glorified body is in me now ayizukuza noJesu izokwambula la kimi that is a manifestation and the appearance of Christ. No into isalokhu imile ekuthenini mhlambe le topic lena inhle iyodwa nje singayizobheka ama scripture iyodwa nje ngoba manje singaphushwa isikhathi kodwa engingakusho noma engingakuveza and then ngiyabona ukuthi mhlambe kukhona lapho engathi asitholani kahle khona endabeni yokuthi nangu uMateyu 23 yabo ukhuluma ngokuvela kwakhe noma ngokuza kwakhe ukuthi ke lana phansi uJesu uzofika ahlukanise noma kuyohlukaniswa yabo abanye kwabanye and then noma ngabe kuthiwa ke uyeza ke nalabo abakwimoya asabake ngithi sebahamba ke noma ke abanjani kodwa napa laba abala phansi kwenzakalani ngabo
kuthi nabo bazokula noma ngathiwa bayaguqulwa iyavela into ekubo ngaphakathi ukuthi okay thina nansi impilo siyiphila Cabanga ukuthi eminye imibuzo ke leyo sizoyibeka ake ngimvezele before sivala mntake sithile livesi lapha ku Yeah, Hebrews just chapter number 12 just 10 verse seconds, 22. nje, ngima isikhathi. Yes, Yeah, okay. Hebrews chapter number 12 verse 22. By contrast, we have already come near to God in a total different realm, the Zion realm, for we have entered the city of the living God, which is the new Jerusalem in heaven. We have joined the festival gathering of marriage of angels in their joyous celebration. Umbhalo wamaHebheru uveza ukuthi as believers we have already entered in heaven. That is why we are called the citizens of heaven. Ababukeli bemakhaya ngafunda. We have already entered. Ayibeke kwi future. We have already entered now. Mfundisi wami ama contact wakho nabantu bakuthola kanjani isikhathi sethu nje siphoxayo. Okay. Yes sir. Sizoyenza justice leso sihloko. awuzweke Yes. ama number ami 064 5561780 ngitholakala kuleyo number ngokukhonza ke ngikhonza eFosterus ngokuhlala ngihlala eBoxburg. Okay. But Amen. yes, Phatha sir. omkhulu. Yeah, sibonga baba. Bathola kanjani abantu? Ngiyatholakala laphana enambeni yami 072 9653088 ngokukhonza silaphana Khumalo Primary School eGoba section Grace Life International siqala ama services wethu aqala ngo8:30 ekseni Sunday aphume ngo10:30. Okay. Amen. Siyabonga kakhulu. Indoda yesiGreek lena wathi sikhuluma isiGreek echaza ukuthi isiGreek isho ukuthini. Ithi simaza ilokuzana isiGreek hey wadada. Yeah, Yenza le episode. Ikhona khona lapho uthi awuzibonga ngiyacela uhamba uyicheck besikhuluma ngokweshumi. Yeah, okay. Yes, siyabonga kakhulu bafowethu ngiyacela ukuthi sibonane ngomhla ka2 May sobe silapha eThekwini eMkhombane siyaqala ekseni ngo10 eMkhombane Hall siyobe silapho. Bafowethu uNkulunkulu akanibusise ke sibonane kwi episode yethu elandelayo. God bless you.